it's hard ne. Every day movuka yonke into ayenza sense kunzima, but banokuthi ukubekezela kumzali wempumelelo. Makubekezela kusuke kungekho mnandi, makubekezela kusuke kungekho lula, makubekezela kusuke kungahambeki. So sisebuhlungweni, yonke into ilahlisa ngethemba, but kuthi angithi don't drop the ball. Sister bra wami, thola something. Uyabona manje sekufanele ukuthi ube nomsebenzi uthini. Abantu abathanda ukusiza umuntu ohluphekayo, abantu abathandi ngamani ube na something ukwazi ukuyigibelela, thola imali yama cosmetics. Iyakona lo msebenzi ongathi awuthandi. Impilo le yazi ukuthi awuyithandi lezo zinto, but uqhubeka. Ngiyazi bakudinela, bakuthuka, usukhathele ukuthuka yilabantu, usukhathele labantu abaniphathi kahle emsebenzini. Ngiyazi lamandiya ekuseni mawuvuka uyabikela ukuthi ngabe kuyokwenzeka namhlanje, engabe umoya wami uzovuka unjani. It's fine, akuwena odinga lo msebenzi, isimo sakhe sidinga wona. So hamba mfethu, do something. Khereza lo, zama mfethu, lalela. Ungcono kwakona ukuthi ube nemali okuyithengela into zakho kunokuthi uhlupha abantu. Ayikho into eyinkinga njengokuthi usubona abantu engathi bayakuncikiselela ngoba wazi ukuthi awuku-afford. Uzwela kakhulu umuntu ongenakho, uzwela kakhulu. Ngisho amagama uyawabamba umuntu oxakile, igama elincane ulizwe ngathi lihlaba enhlizweni. Yazi ngobani? Kubuhlungu kungabi nalutho, buhlungu ungabi nalutho. So zami mina ngiyazi ukuthi ukhathele. Makufanele ukuthi ubuyele esigele, makufanele ukuthi uyoqala phansi, qala phansi. Lalela lento yokuthi abantu bazothini ngeke sasisiza ngalutho manje, sihlupheka bekhona labantu. So sister bra wami, zami ngiyazi mina kwenzeka umsisi ntolomba u-understand mina ngalahlekelwa ubani nobani. I know ntolomba mina kade ngi-applya, ntolomba mina kade no manje sekufanele ukuthi uthathe lo khona la phambi kwakho, lo applyela uzokufica ngendlela. Lalela sekufanele manje hamba kulelo garage, sekufanele manje uye kuleyo lento yani. No una choice man, hlala lapho, bekezela lapho, bekezela lapho kwa construction, bekezela lapho, bekezela khona, una choice. Until kwenzeka iphupho lindwa man musu kuhlala phansi. Ade ngitshela omunye ukuthi yazi abantu abasebenzayo batshela nabo okwayibuza ukuthi abantu ekuseni uze umuntu esethi ngisasebenzi lapha, sengisebenza kwenye indawo. Hawu ukwashiyani nawe? Ngashiya last year. Yazi indaba kwenzekeni uma ehambe ekuseni uxoxe nabanye abantu abasebenza kuleyo ndawo ukuthi bafethi ningizwele. Angithandi ukusebenza la ngikhona. La umsebenzi hlangana nawo ngendlela. Wena uphapha manje sebexoxe kudala abafakana emsebenzini. Wena noma ungathi ngicela ningifakele, but lo ngoba uhamba naye ekuseni uyamxina, uyamtshela ukuthi mfethu ngizwela mfethu, ugcine kuqashwa yena. Wena muphaphama bonke abantu sebeqashiwe. Thola something. Umsebenzi ulindwa ngomunye umsebenzi la. Isila ku break icase. La isipano silinda ngesinye, angazi kwenzakalani. Into omungenayo, umungenayo nhlobo iba scarce kakhulu. La khona usunethuba kwandama yamathuba. Ubokuyibuza, angazi noma ngizothi uJehova indlela enza ngayo yini. Amathuba mayengekho kuba mnyama, thula yonke into. Kodwa once kwavela ithuba, ayavela namanye amathuba. Shuthi amathuba, ithuba lilanda amanye amathuba. Shuthi umsebenzi ulanda eminye imisebenzi. Yabo uzugcina ungazi ukuthi uye kuphi ngoba manje sekukhona owenzekile, but umuhleli vele kuthule konke. Uzothatha izinto ngenxa ye desperation, kanti kungcono lapho uzokwazi nokucabanga ukuthi mabethi 20 uzokwazi ukuplana ngekuthathe noma yini. Hamba lapha khona uzokwazi ukuthenga ama cosmetics, hamba lapha khona uzokwazi ukuzenzela izinto zakho, khona uzokwazi ke weekend makuthiwa kuyoshisa inyama uzokwazi ukuyoshisa le 100 rand wakho. Hamba khona boss. Ngiyazi ukuthi uthi le mali vele iphelele into enze ingane. It's fine. Ibo malume, do something. Yonke mningi imsebenzi, hambe rank boss. Driver lo taxi ayikikinga mfethu, ayikikinga.